Drop yonke into lena mfethu. Yo. Yazini bengihlala nalengane ngiyayiziba engikhulumisa lutho. Yabo lengane encinda balengane. Yazi fuck man hey. Eh baba ukhuluma wedwa sini ukhuluma ngani? Boy ngabona singankingiza mfethu. Isini boy. Mfethu yazi sicikekile mfethu. Isini boy ukhuluma nami phela. Bengibamba ithuba nje ukuthi manje bese uhlekani mfethu ngiserious kanje mfethu. Usukumphoxa. Ufuna ngithini manje? Nami ngiwentombi awungangijwayela. Yazini futhi mhlawumbe esitolo kunemali vele sakho. Lengane bengijwayele ngayo mfethu lengane mfethu. Correct. Hayi mfethu akukho okuningi into engibize ngayo la. Ngokuthi ngizoxolisa nje. Cha mfethu yazi wena uyangijwayela. Ungafika ungishaye izolo uzoxolisa namhlanje. Mfethu sengaxolisa. Mfethu ngiyirobhothi mina engizobe ngiphethe yonke le nto kade nenza izolo. Mfethu ngiyaxolisa serious ngiyaxolisa. Ngenza Ma, noma yini. vele nina beniyenzelani kanti vele? Ungithengile lo mfethu cabanga mfethu. Eh? Ungithengile lo mfethu. Ukuthi ningishaye? Sure. Awuyajwayela. So manje ufuna simese kanje. Ayazini. Thina soshaya ngathi ya vele sesiyazwana kithi. Sizwana kanje. Waseqhamuka yena. Into seyingaye. Azi mfethu siza ngesitolo. Masiyenzani isitolo singenamali na? Ngiyokubheka le ngane. Naphilani? Siyaphila. Ngiyaphila. Yazi la bengizonitshela ukuthi kahle kahle ngizoniyala ukuthi umjidi uphathwa kanjani. Niyeke le nto yenu. Akuthiswa njalo. Umuntu wakho kumele umthande lezi. Yeah. Umnika lonke uthando. Mekhuluma phela hayi ukuthi nawe uzothi melibeka ulibeke. Phela ngisho ukuthi mekhuluma noma ethi enza noma yini kodwa wena uzoyenza. Phela kumele nithi ukubonisana niyezwa. Ningithola wena ukuthi ngithini? Siyakuzwa. Understand ne? Isaac understand. Ngizoyenza lona. Ngizoyenza. Nibe amantombazane aziphethe kahle. Phela ngisho ukuthi umfana mefika umvuma ngaleso sikhathi kumele kube ngawe ukuthi uyamthanda noma awumthandi. Okay guys, akekho mhlambe ofuna ukubuza something. Ngeke phela ngifike ngikhulume nina anibuzi lutho nje. Manje mina nginawo. Okay, uthini umbuzo? Okay, umfana mhlawumbe mekhuluma ke yabo angakwazi wena ukumnika ithuba vele mengena wena emlomeni eqala wenza njani ke kufanele kuthule wena uma kuthule yena. Cha phela. Nawe uzokhuluma naye uthi lela la sithando. Uma ngikhuluma ngicela nawe unginike ithuba hayi ukuthi uyakhuluma nje mina kumele ngithule. Niyabonisana ezithandana. Akekho umuntu Ngimake njengoba uthi kumele uthi thula sithanda bese akushela engafuni ukumnika ithuba mhlawumbe. Oh, usho wena esakushela. Eh. Kanjani kuba phela nawe uyazi ukuthi uzobe esakushela. Cha phela kumele phela nawe usho umbuze something phela bekushela nawe. Hayi ukuthi sezokhuluma bese uyamvuma ungambuzi lutho. No, obvious uzothula ngoba uzobe esanqinile angithi. Awuvele wangibuza i-answer nje. Yini manje kwenzakalani? Akekho ofuna ukubuza. Ay, okay, ntombazane, shuthi phela sesingahamba angithi. Yeah, you know it. Bafethu, manje nithini ngale ndaba yayizolo bese beyenzeka? Phela kwa anazi nibuke kombe wena. Bengingekho. Besizolo inkinga ezingivelele cabanga. Lapho nawe nje indaba yakho sisi. Cha mfethu kodwa nje inkinga le yami mfethu. Lapho kodwa-ke ke sekuthiwa ngikhethe ngakuthiwa ngikhale cabanga. Cha ukuthi nawe sisi nje hayibo. Ungavele ukhethe umafika izolo ngabe ukhethe umuntu hayi mama. Hayi cha bafethu ukuthi phela umuntu bebhayiza mina kuhle. Siyakuzwa hayi kodwa Ya wena sithini wena umuntu wakho vele? Ngisamthanda Hayi. Hayi. Ungalingi uqale. Ungalingi uqale. Wena uthini? Usuyamgabha futhi. Hayi nanothi ngigoduke. Hayi bye bye. Yabo mina mfethu le ngane nje iyeka. Ngishayile ngishayele indaba yayo. Iyeka. Ah, ake ngikhulume nale yami. Kodwa bafethu bengazi nje uhlangana nomuntu wakhe endleleni ungamtshela ukuthini. Lento ebesizama siphele siyo. Ah eh lapho ungaqali futhi ngiyakubulala yazi. Angabe nje namtshele nje kanjani. Siyazi aba. Ngiyaphila ntombi. Ngicela ukubuza ukuthi into yami nawe isithini vele ngayo ntombi? Into yami nawe isiyaphela namhlanje. Ngobani? Ngoba ngisakuthanda. Mina ngicasukeke njani ngoba kuthanda? Ngivele siyeke. Mfethu sengikwenzile izinto ey'ngaka mfethu. Ha? Ngivele siyeke mfethu inkulumo yami. Cha phela futhi sisengeke ngincele. Mfethu, yazi mfethu khona into ekuzomele siyiqaphele mfethu. Yazi bafethu amantombazane. Ungalibulali ikusasa lethu mfethu. Yabo masizwana kakhulu. Iyabheda. Bukani ukuthi kwenzakaleni kumjida wami nami. Kade sizwana. Yabo manje sisabhekana. Buka ubhekele afuna ungibheke kodwa ngikhuluma. Ngenxa yethekile ngeyona. Bafethu kumele sinake izifundo. Semkhona. Sibhekile. Ukhona opasile la kunini? Ukhona ongenantombi nazo iy'ntombi. Ukuba ninantombi mhlawumbe ngabe ngiqinisile angisho ukuthi ziyekeni iy'ntombi kodwa ngampela kumele siyiqaphelele le ungayenzi kakhulu. Ekho nombuzo wafethu. Khona mina. Sho Anginayo intombi. manje Phela ngikhona futhi sesibuzile ukuthi thina siney'ntombi sonke. Ngiphendula mina mina mfethu angisanantombi. Gajile mfethu. Gajile. imali njengoba ugatshiwe uzizulu. Zizwa mfethu i-free. Kodwa ngiyakhumbula mfethu. Amade ile nto engiyishoyo made. Yabo ngathi khona umthwalo osukile kodwa nami made ngiyangani mfethu. Akekho omunye onombuzo. Sho uthini mfethu? Intombi iphazamisa kanjani emfundweni? Angisunake yona. Ngokusayinaka iy'fundo manje sekudumayo manje. Sewuphendulekile. Hhayi. Akekho omunye onombuzo. Hhayi. Mina nginombuzo manje. Mhlawumbe mhlawumbe intombi yami. Manje. Leyo Tapela. umbuzo enginawo. Mfethu asikhulumi ngalokho phela yezo mfethu. Uzosingicika ngalokho mfethu. Asikhulumi ngalokho. Asikhulumi ngalokho yabona-ke mfethu ungafuni ukonela umoya mfethu. Mfethu Mfethu uthini umuzwa awuthuli awuthuli. Lo mphendulo yona mbona ngakho. Xabana-ke bafethu manje. Azini mfethu. Yazini mfethu. Ngangani sekuyeyakho. Mfethu awungahambi mfethu yabo leya ngane. Eyakho mfethu. Wayikhipha manje. Hayi weshayela leya. Just boy. Kumele kumele ashawe lo. Kumele kushawe. Awuthule. Ashawe. Yazini Mfethu mfethu. uthini awukahle. Manje sokhuzana nani? Manje uzongikhomba. Hey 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 ukhomba ngosisi. Mfethu uthini umbuzo wakho? Bangicika. Serious bangicika. Mfethu Wenzani? Wenzani? Eh la eh. Yazini yazini ha ha ngikhuluma kakhulu yazini. Wena mfethu uyibamba nje hamba. ayisuse vele uhambe. Mfethu yazi ayivele Angikubuka umuve khishi uthanda mina. Babulaleni, babulaleni, babulaleni. Hayibo, ekhathele. Wagcina ushonisa. Ngenile phela ngathi sihlukana. Kanjalo nje. Hayibo, yini le? Sho ntwana. Mfethu. Hey, Asibuye ngey'ntombi manje. Ya ntaplasi kumele sithole iy'ntombi ngane nami sengikhathele lo mjahana ley'ntwana bese ngiyijahele osisi bami. Anasiceve manje lefuphane into azodase zithatha kancane zithi buka omalume abaney'ntombi. Sesishishela nangamanje yazi Mina enye ngayigwegwela mina ngitshela ukuthi ayihlukane yasekhaya ngobani wanginomona ngoba mina nginathekeni yona iyoshilinga nasekhaya. Ntombi songishapha kancane. Amele siyithole thina Ngama sivuke manje kwasophupha yibo-ke. Sinayo yonke into mfethu iy'ntombi kuphela. Uyabona? Le nto ukuthi manje sifuna abafazi nokushade qashadede leseyikhona. Vuka ngey'ntombi kusasa. Now I'm tryna come down for the last time. You and I coming from an old side. Laba bana mango we both know. Body mina now I know the combo. Ngifuna uhamba nami when I can't show. Ngifuna ubone how I really get though. Laba.